wathi makunejewelry ngeke kune-ring kunani basebenzisa zona wazi sinamakhodi wasemkhathini. So ngiyacela uMdlovu umoya ngoba ngiyacela ukuthi yazi ungaba icala ukuthi singayikhulumi lethu. Singashumayela senze komphathi amaqiniqo kaMdlovu maringi uNkulunkulu akazifuni. Ene ngifuna ngiye ezwini into enze uNkulunkulu yazi ukuthi baMdlovu yazi ukuthi izwi lakufuna mangikhuluma yazi ukuthi ngizokhumbula into engiyikhulumayo. Haleluya. Sokukhuleka lokho nibeke la sokukhuleka ubeke la bese ukuthatha ucheese. Into uNkulunkulu bayanenkinga namajewelry. Bazangicela nizwe. Banikela amacici, banikela amaringi uNkulunkulu. Into yacabangisa ibandla noNkulunkulu namaringi. Ukuthi uMoses wathi uyahamba ayokhuleka lokho noNkulunkulu. Laba abantu bakaIsrael baphila insizwa ukuthi bathi uMoses sihambe kakhulu batshela uAaron ukuthi sicela sethu usichisele ithole. Bathatha amajewelry wabo, bathatha zonke izinto bayenza ithole, benza isithixo. Kulapho kwaqalisa khona igold. Idaswayo uSathane wangena lapho into sayigold alisebenzisa namhlanje. Ukudestroy ibandla kaNkulunkulu. Haleluya. So, uNomkholiso ngeke bengezwi. Sengibuya kuma encounter. Sikhuluma ngomuntu obuya ku7 12 years emkhathini. Basitshela ngamagold. Yabona uma kahlelo. Somnika imali or behamba ngemedical yokhipha amagold. Because bakaso bakufika reshow sala namagold. Uyakwazi nayo. Haleluya. Ngicela ukuthi sishimele sikhuluma iqiniso singalaphezana. Yabona ichemba Mdlovu kunomunye umfo owamadreads bengisishumela ophelele kaJosi. Uze kimi yadread uyamaringi. Yabona? Beka letuzana beka angikwenzi umuntu. Ngicela kube ichoice manje iqiniso. Nomfolo la yagcoka amaringi ayi2. Mangiqeda ukushumayela weza kimi. Uzikhumulele amaringi. Ngoba ngimtshela ngathi uyazi iringi ikhazi uthini? Mawufaka iringi une covenant. Amen. Angazi ukuthi une covenant. Une covenant nani wena? But khona into oshada nayo mawufaka iringi. Amen. Wakhumula uqwebe, wakhumula into yakhe bayigcokela. I-chain, i-chain egameni kaJesu i-chain. Shukuthi uyisigcile sasamthini. Amen. Bawufaka i-chain. Amen uzona. Bawufaka i-necklace. Bengisigcoka lezi zinto lezi. Shukuthi uyisigcile sasamthini. And amacici lawo ayahluka futhi mawufake ngapha. Elinye icici enjesto wakhuluma into le. Mawufaka icici kwenye indlela bese ukuthi ibidle. I-symbolize ukuthi umfazi uma emadoda. There's a spirit lokho khona bayazi the secret. Mawufaka icici, mawufaka icici ngapha kwenye indlela ethiza ukuthi right or left. But uba umfazi uma emadoda. Amen. Emunye kuba ku spirit sama drugs. Amacici akhuluma so but ngifuna ukwenza into bazana sishumayele ubungcwele. Cause siyoshumayela simela kunokuba Mdlovu enye hayi ukuthi ukwenza ngamabomu ngci ukuthi mina mangime la angikhuluma iqiniso kaniyambulala. Amen. Lezo zona kaniyambulala. Kune bazona ngicela ukuthi singayibalekeli singalifunda iBhayibheli sishumayela sigcwalise practice ngicela singayibalekeli ukuthi kumele siphile ubungcwele. Amen. Ubungcwele buyosithatha uNkulunkulu asenzele umusa sihlwithwe. Kunezinto engamelanga sizidle sibazalwane. Kunezinto engamelanga sizigcoke sibazalwane. Singabalekeli lokho. Amen. Singabi ngathi lento uNkulunkulu uzobaletha ibrother uyasikhumbuza lento labona uNkoliso bayiprofit brother bangafiki. Amen. Into yamadlozi wakhuluma uNkulunkulu singeke ukuthi yithi isikole ukuthi ebusukulele sikuphuphe sithi hambe ufuna umsebenzi endaweni uthola unikwa uNkulunkulu umsebenzi usukunikwa ama spirit avela njengabokho kwakho. Lezi zinto prophet asikhumbuzane sibandla ngokungqwele ukulafuna. Bayosala abazalwane basala namawivu basala namagold basala nayo yonke into. Basala nempahla ekuthiwa zingagqoka bayosala abazalwane. Amen. Mangihleli bonke uyangiphusha izolethi yangichitha asikhulume ngalezi zinto. Amen. Asikhulume ngalezi zinto. Why kunama divorce? Why ama divorce amkhulu? Amen. Ukuthi uNkulunkulu wayiqalekisa igoli. Abantu bathi siphile umsebenzi siphila kuGrace ngisho. Amen. Bathi siphila kuGrace ngisho. I-Old Testament isho ukuthi siyayiraba. Amen. Siphila kuNew Testament singakhulumi ngoLd Testament. Masiphila siphile emseni. Amen. uNkulunkulu makawubekela umthetho. Ukhulume ku-Old Testament ukuthi ungabulali. Mawufika noma ungaphila kuGrace wabulala uzwafisa ukuthi sokubulala. Hallelujah. Noma sengathi siphila kuGrace. Amen. Ekuqaleni ulizwa eNkulunkulu wayeNkulunkulu sho ukuthi uJesu khona uJesu khona ku-Old Testament sesenguye uJesu wala. Amen. Uthi uJesu mina ngizelanga ukuzochitha. Amen. Ugcwaliselani? Imani igcwaliselani? Akagcwaliseli into ephambili nezwi lakho uJesu. Bengaze uzogcwalisela iprofeto zabaprofeti. uJesu akagcwaliseli ingcebo. Uthi zakana fika into ngamani ohlaba imbuzi. Noyenza. uJesu ugcwalisela into abaprofeti abayiprofetile. Hallelujah. Bengaze uzogcwalisela. Singalahleki kuleyo kugcwalisela.
uJesu akathi makathi advise ukuthi ngizothi bazalwane phila ngendlela engithanda ngayo. Amen. uJesu makathi ukufeba akafundi. Uzele uzoqala abaprofeti bakhuluma ngokufebe. noJesu uyafika ku-New Testament last nasithi ugrace. But ke mangabe sithi ugrace uMoses makathi umuntu obulala uzobulala bayingaka abantu ababulele babulawa emphakathini. Bayingaka abantu ababulela abantu bese babulawa emphakathini. Bayingaka. uJesu athi mina ngizele uzogcwalisela. Akakhulumi ngento ephambili lezolakho bazogcwalisela. Amen sona. Amen. Izohlwitha ibandla egameni likaJesu. Lento engiyenze namhlanje kwakulo. Amen. Igazi lenu kulo ngasekhosini. Amen. Ufikile ubrother eniba wakhuluma. Unokuthi wakhuluma ngamaringi. Wakhuluma ngazo lezi. Ubrother ngowabuya manje 20 ufuqa uprother kakhulu manje la ku-2023. Laziwe khona kakhulu but message nje 2018. Amen. uNkulunkulu uthi abantu abaningi abantu bashadile bakhulula amaringi. Because i-covenant kahle kahle. uNkulunkulu wathi kusingathana umfazi. Isibusiso saNkulunkulu siyeza sihlala phezulu kwakho. Abiyele lo mshado. Into ezothi kube nama-divorce. Yazi ilamaringi agcokwayo. Into ezothi ungabi nepeace ilamaringi because lezi zinto zenziwe emkhathini sinamakhodi. Amen. Yizo ezikhosa ama-divorce angaka. Yizo ukushadwe ungabi nokuthula. Why? Because of lento uNkulunkulu wayiqalisa. Amen. Bamdlovu. uNkulunkulu wami ngihlule ngeke ungene ezweni because of ngifuna ukuhlukana nechain. Amen. Ngihlule ngeke ukuya ezulwini. uJesu wangifela, sangangifele ngeringi. Hallelujah. Manje azange silotsholwe ngamaringi, salotsholwa ngegazi. Hallelujah. Hallelujah. Asilotshwanga ngeringi, salotsholwa ngegazi. Kukhona iringi esigcokile, iringi eyigazi likaJesu. uSathane uzala lawa, abantu bashada bathenga amaringi oma-80,000 wamamiliyoni. Mara yet bafebe baphinge, yet badivorce. Bawagcokile amaringi. Why? Iringi wenza icovenant noSathane. Kanti uma ungafaranga iringi ubusiswa, umfundisi akusoma lokuthi ngiyanibusisa nina nishadile. Kwehla izulu ney'ngelosi zizosoba khona kulo mshado. uNkulunkulu abiyele umshado. Ayikho ehlula uNkulunkulu akadingi iringi ukuthi enze icovenant nabantu. Sidinga igazi. Hallelujah. Amen. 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 Abafundisi bayoshiswa kwenu ongakhuluma iqiniso. Manje okumele ngabe sibandla yathanyelwe ebandleni. Sikhiphe yonke into ukulala ifuni. Siphi yazwani? Sibandla siphile into eyi-one. Singabi divided kwenu. Abanye bathwele amaduku, abanye bahamba ngenhloko. Ey'moto lekusize. Manje ey'moto lekusize. Angisifune indaba yokuthwala. Abantu bayafosta ukuthiwa bathwale kanti abafosta. Mawuyolotshola ungena emzini abantu uhamba ngenhloko. Ayikhona bazalwane asekele ukuhlonipha amasiko nokuhlonipha ukuthi bathi uyalotshola kulowa muzi singamsabi uNkulunkulu. Bamdlovu umakoti akathwaliswa nengubo abiyibeka akafaki into kahlonipha. Kuyini asumakoti? Hallelujah. Manje amakoti abasebandleni bona beza nenhloko uNkulunkulu. Beza ngamawivu uNkulunkulu amakoti basesontweni. Abomakoti abantu bona amakoti kaJesu bafuna ukuza ngendlela abathanda ngayo. Bafuna ukuza ngento zabo. Bazalwane ake senzeni sense noNkulunkulu. Hallelujah. Let us make sense basazalwane. Abantu ama-prostitute amahosha bathenga amawivu ama-32 inch afika la. Nomzalwane uthi uJesu uyingcwele, uJesu Kristu uyinkosi naye eza newivu. Ayikhona bazalwane ake sihlukeni. Amen. Ake sihluke sibandla. Amen. Abazalwane abo Jay-Z abulimi benza amathathu nomzalwane osindisiwe wenza amathathu. Ayikhona ihluke lento bazalwane. Abazalwane imali babiza bona bo-Casper Novest ngoba nabazi ama-celebrate benza amakhadi. Nami ngubrother vela ngize namakhadi ngifaka udayi enhloko nginoJesu kunomoya engcwele. Hallelujah. Hayi bazalwane asimeni. Asimeni uNkulunkulu bazalwane. Do not imitate people of this world. Amen. Singalingi silelizwe ngoba thina asisibo kwalelizwe. And bazalwane into engiyithanda moya engcwele you are our helper. Moya engcwele the-advocate uyasimela. Yonke into esiyikhuluma lento enziwayo noma brother kakhulume nami noma ngakhuluma noma bani ngakhuluma sime moya engcwele. Once uwezwa umuntu ufuna ukulento ekudlala into oyenzayo uwazi ukuthi umoya engcwele uyakhuza. Phuma uyashiywa izinto ngohamba nomoya engcwele.